Into eyenzekalayo njengamanje umkhankaso uthi abokufika abaxaxame basazophinde babuye. So njengamanje uCash ula phambi kwase F3 njengoba sazi ukuthi inhlanga ezifana nabelungu abaseNdiya nabaseShayina zigcina zona zisala kanti nazo ngobuningi bazo azinawo amaphepha. So kufanele bahambe nje bonke akekho okhethiwe umlungu umNdiya umShayina yonke inhlobo nje enganawo amaphepha ngeziteti iyacelwa ukuthi ixaxamele ngasekhaya. So njengamanje iCash ke izodemonstrator isho ukuthi iphethe ziphi iskili esikhombisa amaShayina. Ake siyiboneke iCash yenza into yayo. Sibambele Cash. Impela sengifikile ngasali kule story ngizama ukuchaza kona ukuthi uma ngabe nabo abahambi njengoba bengekho kukhona abanye abangekho emthethweni cha izokwenzeka lento lena ukuthi ikhungifuni mina ngayishaya namanje osibabonisa uzobenza kanjani bakusengayo. Cha siqala namuhla babukeli umuntu okwazi uchomela amaShayina ngekarathi sesize sambona ngamehlo nangu uyakhombisa eMashayineni ngempela ukuthi angeke alunge uphethe ukarathi wamampela. Angathini awugcina babuse ngayo amaShayina nawo ayasineka acathi kusadlalwa nawo ayavela lapha emakhawuntini. Lithini lokugcina lapho babusengwayo la sengwayo the catch elokugcina lithi abahambe kunemvumo noma awunayo hamba uzobuya sobuya kabusha. Ngiyaphinda ngithi sisafuna ukulungisa iSouth Africa yethu ingcolile sicela nihambe ngedate ahambe. Ngicabanga ukuthi babonile nangabangabonanga bazobona emafonini na ku-TV ukuthi cha ngempela iCash imdinga ningekho kule ndawo kunjalo. Igama kuleli dolobha ukungcola kungelinye izinga manje siyafisa ngempela ukuthi baxaxane baphinde masekulungile okunye ikhantri kunjalo umsakazi ngajabula la kwenzeka leyo nto ngokuthula.